Alikho elishona lingenazo izalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Isilo Shumayela elobumbano eNdlunkulu elikaMthaniya linkanise eMtshezi kanti ke kuvele okunye kwekaMadlanga. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma ninabezulu lidume esandlwane siyakhuleka. Isilo indlulamithi yamakhosi simema wonke amakhande ezindlu zabantwana baseNdlunkulu, amakhosi, izinduna nabadidiyeli esigodlweni emashobeni ophongolo enyakathona likaMthaniya. Kulo mhlangano inhloso enkulu ukuzodala ukuthula kuphele nomdonsiswane wokungaboni ngasolinye eNdlunkulu kanjalo ke nombiko ngodaba lwesinqumo senkantolo yokwedlulisa kwamacala odabeni oluthinta isihlalo. Isilo imizulukazi lithini ngesikhathi sethu lenkulumo yasokulomkhosi waseNdlunkulu ubumbano sigxeka umdonsiswano wesihlalo obukhona njengoba ubeka eNdlunkulu ehlazweni kwezinye izizwe. Lo mhlangano ulandela ukuthi ke saphuma phambili embangweni wesihlalo sobukhosi enkantolo yokudlulisa amacala eBloemfontein njengenkosi yamaZulu. Indlunkulu nabesilo benginezikhalo kukho konke sesedlule kukho okweyinkantolo ukuthi sizohlonishwa kanjani ngabezizwe uma sivuma lokho. Kodwa ke bekungekho into ebesingayenza ngoba bese besidonsele inkantolo. Imbube izwalisa ungenami ngokungabiko uhlangothi lwabantwana olweseka umntwana uSimakade Zulu kulomkhosi. Ukube bengiyedwa abafowethu ohlezi la omila ngimekhona ethande engathandi bengonginamathela kuye ethande engathandi ngifike ngithi mfowethu ngaba ngiyazi into engayizela lapha emhlabeni akukho okunye ngoba abantwana benkosi nizele lesi sihlalo nizelwe lesi sihlalo mase nibheka okunye okuseceleni niyofike nigcoba abantu bese nibagcobela into zabo le. Ngiyabakhalela abantwana, ngiyabakhalela ngoba nami kunzima ukuthi ngiye phambili kodwa angeke phela ngingalidli iphalishi ngokuthi abantwana bekhe eduze kwami. Isilo imizulukazi lithini siphinda sagxeka isenzo samaphoyisa esenzeke ezinyangeni ezedlule esigodlweni emashobeni sokungena ngoDlovu yangena njengesingenazizathu inyangeni ezimbili ezedlule kwangena amaphoyisa la ekhaya esigodlweni ekhaya ehamba neziphathimandla zona lezi eziphethe eSouth Africa. Kungakho namhlanje zikulezi inkinga ezikuzo kakusiphathi kahle lokho kwenzeka eminyangweni wamaphoyisa. Thina abanye sithi kakukwazi ukuthi umnyango wamaphoyisa ungaba kanje. Isilo siqinisekise ukuthi isihlalo sobukhosi saqinisekiswa ngomntwana waphindeke nomntwana uMangosuthu Buthelezi kumengameli wezwe uCyril Ramaphosa njengenkosi yamaZulu. Isihlalo singesenu, Indlunkulu ingeyenu, sizwe sikaMageba. Ukuthinta Indlunkulu ayikho into esabeka njengoZulu umhlaba wonke njengobungaka. Wathi meseqeda umsebenzi wakhe ukuba ngihlale esihlalweni bavumelana nomongameli ngoba nomongameli wayesabe novalo elokhu embuze kaningi ethi Mageba ngabe kuyiqiniso inokho unginika khona nakho kukhona abakhalayo ngabe kuyikho. Lo mkhosi ugcineke ngokuba ke kungenwe kwesibayeni njengokukhombisa ukuqinisekisa ukubuyisana eNdlunkulu. Ezindabeni ze1KZN TV kube inkosi enhle Mthembu emashobeni ophongolo. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uhambele umasipala inkosi ilanga libalele ngaphansi kamasipala wesifunda uThukela kanye nekhabinethi lakhe ngenhloso yokuba bahlole khona imisebenzi kahulumeni bephinde ke bexoxisana nomphakathi wakule ndawo ngezindlela zokulethwa kwentuthuko. Undunankulu esifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli uthi kubalekile ukuba uhulumeni ukwazi ukusondela emphakathini. Ingoba sinenkolelo yokuthi uhulumeni wabantu ufanele ukubonakala phakathi kwabantu.
kuyoxoxisana ngezidingo nanokuyohlola imisebenzi esukuyenziwa emphakathini. Bengikhuluma ke noNgqongqoshe lapha ngithi mina indlela engibuka ngayo ngibona ngazi ukuthi uhulumeni lo wehlandla lesikhombisa usenza kahle kakhulu. Ukhuthele uyaya ebantwini bayaya labo ngqongqoshe ebantwini. I can tell you mina ngiyabazi bayaya okwangampela. Mina nje eke ngithola imemo eyiningi ngisabathe ngiyacela ngqongqoshe othize ukuthi haya akatholakali usendaweni ethize. Ungqongqoshe othize usendaweni ethize. It's because bayakholelwa ukuya emphakathini. Uqhube ngokuthi bazohlola imisebenzi eyenziwa ngohulumeni ngaphansi kaMasipala iNkosi Langalibalele. Into enkulu ke ngokuba khona kwethu la akubona nje ukuzoma la sikhulume kodwa ukuhlola kuqala imisebenzi kahulumeni eyenzakalayo. Njengoba nami sengilapha nje ngiqale kwenye ingadi lapha ya engifuna ukuniqhuqhumezela abantu balapha eNkosi Langalibalele. uNkulunkulu unibusisile nina ngeKhenani. Ngile ndawo mina ngibiza ngeKhenani ngoba uma utshala kule ndawo kuphuma ukudla. Manje indawo engihambele ngabona khona nje ngifike kubona abawu7 abatshale endaweni ngababuza ukuthi nenze malini kulonyaka ngalomsebenzi bathi benze ngaphezulu kwa500,000 betshale nje umbila kuphela. Ubese gcizelele kuba umphakathi ukwazi ukusebenzisana nohulumeni kanye namaphoyisa uma kunobugebengu. Hayi uhulumeni ozothi ngizoba namaphoyisa oqeda ubugebengu nokuba kwemfuyo konke. Kodwa uhulumeni ozothi nina ningaba amaphoyisa nisebenzisana namaphoyisa la aqashiwe ukukhomba lezi igebengu noma lamasela atshontsha imfuyo. Angithi wakhomba kanjani ukuze angabatsheli ngoba ngiyazi njengoba likhala nikhalisa ukuthi azobatshela. Kukhona inamba 0800 10111 yamahhala. Uyayifihla ubuso bese nje usho kuphela ukuthi insizwa yakwaSibanibani esigodini esithize ingxenye yobugebengu endaweni. Kubika uThobeka Dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisothukela. Ukapteni uMaxwell Wanda obesebenza nophiko olwisana nokubulawa kosopolitiki phecelezi iPKTT uqinisekisile ukuthi kwaba khona ukuphazamiseka okwenziwa uphiko loqebe ngesikhathi beyobopha usomabhizinisi uKatiso KT Molefe obebhekeneke nezinsolo ezibucayi zobugebengu nokubulala. Lesigameko senzeka ekhaya lakhe uMolefe eSenhert eGoli ngoZibandlela. UKapteni Wanda unesipiliyoni seminyaka engu-32 esebenza emaphoyiseni enguchwepheshe ophenya la kusuke kwenzeke khona ubugebengu noma ngabe ibuphi. Ngosuku iPKTT igasi lemzini kaMlife uyena owayephethe lelo thimba. Uthi ziningi izinto ezenzeka ngalelo langa zibaphazamisa ezazenziwa uphiko lokebe luthunywe uBrigadier Lesiba Joseph Mkwena. The presence of the Hawks were concerning to me because they came in numbers. They came in numbers, Commissioner, and I didn't expect them in that big number. And when I interacted with them, they were a bit aggressive and demanding answers, imposing questions to me up until I managed to speak directly, to interact directly with Captain Kruger, who was amongst them. uBrigadier Mkwena nawe ukibulile namhlanje eboxini waphekwa ngembuzo wabesebuzwa ngesenzo soqebe. Mkwena uthi yena wathuma abantu ababili kuphela ukuthi bayobheka ukuthi ingaba amaphoyisa asemthethweni yini laba agasile emzini kaMlife. Uthi kulabo bantu kwakukhona noCaptain Kruger. Kungani ayilokho efuna ulwazi ngokwenzeka endaweni yesigameko uCaptain Kruger ekubeni kukhona ithimba labaphathi ekubeni kube kukhona iWhatsApp group yabaphathi ababekade bexhumana kulona bekhuluma mayelana nokwenzeka endaweni yesigameko.
uBrigadier Mkwena ukuphikile ukuthi ube ingxenye lo WhatsApp group kodwa emva kwesikhathi wavuma uma sekuvezwa ama-screenshots la kubonakala khona kuqhubeka izinkulumo ezasifaka naye phakathi naye sibhala yena. But you were part of the WhatsApp communication. You have just confirmed. Initially you said you did not participate in the group. It has to be somehow, somewhere, as I indicated, to say I was having a direct communication with Captain Kruger to say, on the WhatsApp group, Commissioner, to be honest, I was concentrating on the first-hand information that I was getting via a call from Captain Kruger. So, yes, when we go through the WhatsApp chat, I'm added on the WhatsApp chat, and somewhere there's two messages or three messages where it seems coming from me. Emva kwalapho uMkwena uthe uzoxolisa kwekhomishana ngokukhuluma into engelona iqiniso. Ikhomishana iyaqhubeka. Ngotebogo Sibisi, bezindaba ze1 KZN TV, ku Channel 261, ngiseThekwini. Umhlazi wezepolitiki ozimele uDokotela uZakhele Shamase uthi uma kwenzeka iqembu leNFP lihoxa uhulumeni wobambiswana, lokho ke akusho ukuthi MK Party izokwazi ukuthatha isifundazwe njengoba iNFP inesihlalo esisodwa vo nokungeke kwenze mehluko uma ihlangana neMK yona ke enezihlalo ezingu37. uShamase usho lokhu kulandela ukuthi iNFP iveza ukuthi ke ayisabethembi ubuholi bukaNdunankulu kwaZulu Natal uThamsanqa Ntuli, ngakho ke kungangcono uma iMK ingathatha isifundazwe. uShamase uthi ke lokho ngenzeka iNFP ibingaba ixoxisana namanye amaqembu akwaZulu Natal akhe uhulumeni obambiswano okuyi-ANC noma iDA, ngaphandle kwalokho akululu kuba lokhu abakufunayo kwenzeke. Kinga ekhona lapho uBanzi esethi ake baphume bashenxe kuhulumeni obambiswano kwaZulu Natal banike MK Party ithuba. Njobe iKingmaker uzokwenza kanjani lokho engavumelananga noma neANC noma neDA noma nabanye abakhona kwaZulu Natal, ngoba siyazi phela uhulumeni kwaZulu Natal wakhiwe iIFP, wakhiwa iANC, wakhiwa iDA, wakhiwa iNFP. Manje ke yena uyiKingmaker ngesihlalo nje esisodwa ekwenza ukuthi kube khona futhi wani ukuthi babuse laba babusayo njengamanje. Kwakungabuseki ukube wayehambe neMK kwasekuqaleni babezoba na 40 still bangakwazi ukubusa, kungabikho uhulumeni kwaZulu Natal kwakuyophoqa ukuthi kubuyele ukhethweni. Manje kuma ethi ke akushenqwe abashenqe kulohulumeni okhona, kusho ukuthi usexoxile yini neANC, usexoxile neDA ekuyibona abantu abangakwazi ukuthi bawakhe futhi uhulumeni ongaholwa ke iMK Party. Kuvela lokho nje iqembu leNFP lihlukene phakathi ke njengoba uhlalo leNFP kwaZulu Natal uMbalishinga nabanye bekuvezile ukuthi okushume ngamelu Banzi abahambisana nakho futhi ke abazimisela kuba bahoxe kulo hulumeni wobambiswano. uShamase uthi lokhu ke sakuveza uqhekeko eqenjeni leNFP. Futhi inselelo ezikhona fanele sibheke ezibhekene neNFP ayikaze ikhulume ngazwilinya selokhu kwadlula emhlabeni umholi wayo owayesungulwa uMama uZanele kaMagwaza Msibi. Yayihlukene phakathi babesana ezinkantolo, kwaba khona lokubumbana okukhona okwaba yimiracle nje khona okubonakala sathi le miracle siyashabalala ikusho kwamazolo ebonilanga sekubuyela khona ekuxabaneni. Uma ngabe uhlalo uMama uShinga ethi akazi lutho ngokusho uBanzi akabathintanga zakuhlalwe phansi kukhulunywe ukuthi iNFP ithathe lesinyathela akhuluma ngaso uBanzi. Chaza khona ukuthi kusho ukuthi akukho ukuzwana naye neyouth yakhona intsha yakhona ithi cha lento ekhulunywa uBanzi asizwa thina akaze asivumelani nayo. Chaza khona ukuthi vele sekuhlukene phakathi okungenzeka ukuthi uBanzi lento ayikhulumayo uyikhuluma ngoba esebona ukuthi kuyokhethweni lwezasekhaya unyaka ozayo ngeke mhlambe babonakala njengabantu ababamba iqhaza libonakala kuhulumeni obambiswana. uShamase uqhubeka uthi neMK ineza yiselele enkulu njengoba ke yasho loyo na ukuthi angeke ikwazi ukuhlangana neDA noma iANC kaRamaphosa.
senkingeni MK ngoba iyona ethi ayikwazi ukuhlangana neDA ngoba ingabadayisi, iyona ethi ngeke ihlangane noANC ngoba nakho ANC kaRamaphosa odayise kukonxiwa nkulu. Manje ke isenkingeni kwayona iMK party ngisho ngayikhuluma ngangconto uBhanzi ukukhuluma uyiqembu mhlambe elathola lo 17%. Bekuzoba lula ukuthi akhe ubambiswano kahulumeni neMK party. Kodwa manje uno 1% unehlalo nje sisodwa esenza ukuthi kube khona uhulumeni abe kingmaker. So ngeke abe kingmaker ingavumanga one of the parties between ANC neDA. Estabeni ze1 KZN TV ngesamkeliswe Nqulunga ngiseRichards Bay. Ake sihlabene nali ke uhlangabeze nezinye mesibuya. Ake sivele sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu uyamkela ke nazo izihloko ezihamba phambili namhlanje. Isilo Shumayela elobumbano eNdlunkulu elikaMthaniya linkanise eMtshezi kanti ke kuvele okunye kwekaMadlanga. Kuqhuqhuzelwe ukuthuthukiswa kwezindawo eziheha izivakashi kwisifunda uMzinyathi kuphinde kwakhiwa namathuba emisebenzi. Lokhu ke kwenzeke ngesikhathi umasipala wesifunda uMzinyathi ubambe ingoyazana yokucobelelana ngolwazi nangamasu oheha izivakashi kulo masipala ikakhulukazi ke njengoba sekuzoqala isikhathi samaholidi kaKhisimusi. Osomabhizinisi abenza imisebenzi yezandla kwisifunda uMzinyathi bathi bafisa ukuthola uxhaso ngokumaketha umsebenzi wabo. Basho kanje ngesikhathi kubhungwa kwabanzi ngezindlela zokuthuthukisa ezokuvakasha. Ayafika nje amaholidi adlule kufane noma ngabe ngithi ngiyaphuma ngemgwaqweni uthola ukuthi hayi akukho okuchumayo okucacayo. Iyo nje marketing engasiza ukuthi makungenzeka ngithole ukuthi mhlambe mase ngiwenzile umsebenzi ngase ngubeke ephi mhlambe lapho la ngasudayiseke khona. Manje ngiyahleka ukwenza ngedwa konke lokho. Kodwa abantu bakhona bafuna ukuthi ngizobanika inkinga yami leyo. Nemarket anginayo noma ngabe ngiyathanda ngiholile ngizobanika u20 ingane. Kodwa anginayo futhi imarket kuba ngcono nje mangithole loyo muntu othi ngicela ungenzele ebese ke nginikele loyo muntu. Omunye angisakwani nokunika nami imali yakhona ngoba sengenzela ukuthi kodwa nje ke ngikuthola u50 ingane ekhele esikoleni noma izinto ngikwazi ukuthola. Imeya kulomasipala wesifunda uMzinyathi uThembisile Mchunu uthi uMzinyathi unothile ngezokungcebeleka. uMzinyathi thina si-rich kakhulu nge-tourism sinakho konke ongacabanga isandlwana sikhona sino-drift chana lapha eMsinga kukhona sinolilani khona la eMvoti ku-Ward 4 kukhansela uZondi kunamanzi ashisayo ngathi mongena khona ucabanga khona igiza engaphansi komhlaba kanti igiza from God ngoba ahlale eshisa nje lamanzi. Umchunu uthi banesifiso sokulekelela osomabhizinisi abasebancane kanjalo nokuthi bathole uxhaso kohulumeni. Siyafisa ke osomabhizinisi bala eMvoti ukuthi bathuthukise izindawo zabo. Angeke ukuthuthukisa indawo yakho mungenayo imali kodwa siyazama ukuthi sikhulume nabo bonke abangabaxhasa babalekelele nabo ngokwabo bazilekelele ngoba phela uyazi ukuthi department manje ayisaxhasa nje mangabe ungazange uqale wenze lutho kufuna ukuthi nabo behlangabeze ngokuthile ukuze ama business abo athuthuke. Siyafisa ukuthi sithole ifunding yokuthi lezi zinto zethu esinazo la eziningi kangaka sizidevelop ngokuthi kuqhubeke kuze ukuthi nabanye abavela even na overseas befike bezobona veleke lapha ya esandlwana bayafika abavela eLondon nase-England. Inkosi yesizwe sakaSithole ithi bazigqaja ngendawo yabo yezokungcebeleka ililane enamanzi ashisayo aqhuma phansi. Kuyimanje isilungisiwe yafakwa imibhede yafakwa ifurniture imisebenzi kabani kaNondaba netourism osekusele nje mameya engifisa ukuthi ngikubeke emahlomba akho awukusikhulekela kuPrima ukuthi Prima awuzizozivulela sekushoda ukuthi ivulwe. Ezindabeni ze1 KZN TV ku-Ayanda Dube kuseGrey Town. Indulwe isoyi lokulungiswa kabusha kwamahhovisi ezinsiza zikamasipala kaDukuza iSalt Rock eyacekelwa phansi yizikhukhula ke zangonyaka u2022 lokhu ke kuzodla lo masipala imali elinganiselwa ku6 million rand.
Umasipala wakwaDukuza usuqalile ukulungiselela izivakashi ezizohambela izindawo ezigudlulwandle lendawo njengoba ke namuhla kuphendulwe iso lokuqalisa uhlelo lokulungiswa kwamahhovisi kamasipala anezinsiza ezifana ke nabatshuzi nokunye okuningi. Sizeke namhlanje lapha ukuthi sizoqalisa umsebenzi ukuthi kwakhiwe kuzothulwa icontract kumakhansela nokubuholi bakamasipala ukuze kuqaliswe ukulungiswa kwaleli bhilidi elikhona lapha elizosiza kakhulu ukuthi siphinde futhi sibe nakho ukuthi sibe nama-office azosondela eduze kule ndawo le eLaysodrock naseBhalita ngoba kubalulekile ukuthi abantu bathole usizo eduzana la behlala khona. Le ma-office ke azosebenza kakhulu ukusiza laba abadinga inhlelo zokuphepha ngoba siyazi ukuthi kunabavakashi abaningi lapha. Umnyango wa-Community Safety ke iwona ujwayele kakhulu ukuthi usilekelele kulezi indawo ezigudlulwandle. Kanye ke nalabo abaqaphele ukuphepha kwabantu ababhukudayo olwandle ama-tourist asuke efikile nomphakathi wonke jikelele. Kanye nalabo nje abasuke bezofuna usizo lukamasipala eduzane ngoba sisho sonke ukuthi njengoba kuzokhumbuleka ukuthi lamahhovisi akhahlamezeka ngesikhathi kunezikhukhula ngonyaka u2022 nosekuphele iminyaka emithathu engasebenzi njengoba ke umasipala ubusematasa nokulungisa inqalazinda efana nezindlu amabloho imigwaqo nokunye nakho ke okwakhahlamezeka. Lo msebenzi ubekelwe ke imali elinganiselwa ku6 million randi. Manje usakhuluma ngemali engango6 million rands ukuqalisa siwenze lo msebenzi ka phase 1. Sinesiqinisekiso ngokuhamba kwesikhathi ngoba konke kuyazivumela sizokwazi ukuthi sisenze ukuthi sisondeze sengeze ukuthi sikwazi ukuthuthukisa lama office anikeze zonke izidingo umphakathi. Kulindeleke ukuthi ke lo msebenzi uthathe izinyanga ezishiyagalolunye ngaphambi kokuba uphothulwe. It's not going to be done in phases. It's going to be a once-off rehabilitation. As you can see, there is a lot of repair that needs to be undertaken. So we as a contractor, we have committed to the project, and what you will see here will be the entire brand new facelift of the Salt Rock licensing offices. As with previous experience undertaking these construction projects, we do have the interference from the construction mafias, but thankfully with the intervention of the local authorities, we are able to overcome that hindrance, and then we cross that hurdle, and we are able to mitigate, and we are able to come to a conclusion, and the project is successfully completed. Esindabeni ze-1 TV kubi kuntombi khona Mvubu kwaDukoza. Kulindeleke ukuba sibe neqhaza limqoka emphakathini isikhungo sokuqeqesha nokucobelela intsha ngolwazi lwemkhakha eyahlukahlukene iPort Institute of Technology. Lesikhungo ke esenyandezulu ogwinoseningizimu nesifundazwe sethulwe ngokusemthethweni namuhla yimeya kamasipala iRenkonyeni uZodwa Mzindle emcimbini obubanje noma ke obuhanjelwe yizicukuthwane zamazinga ehlukene. Babona isidingo sokuvala igebe kumkhakha wezobuchwepheshe ogwini abasunguli besikhungo iPort Institute of Technology. I-idea yaqhamuka ngo-2016 uma ngabe ngiqeda my masters ngiyosebenza eGoli ngifika lapha eGoli ngingababona abantu bangasekhaya ngisebenza eFNB as a software developer. Inhliziyo yami yaba nento ukuthi hayibo kanye kutheni ngempela umuntu lo hlangana nabantu bakwamanye ama province, so ngaba nento ukuthi uma ngabe sengithola ithuba ngizobuyela back la ngiqhamuka khona ePort ngizovula i-institution ezokwazi ukuthi ibridge ama skills gap asendaweni ukuthi ingane zikwazi ukufunda endaweni kuma skills abe accessible, imfundo ibe accessible emphakathini. Umkhize uthi njengoba lesikhungo sisendaweni yesemakhaya bazoqinisekisa ukuthi sivulelekile kuwo wonke umuntu. The main focus institution ama digital skills esazi ku 4th Industrial Revolution transitional to 5th. So yonke into digital siqala nje kuma digital skills sinama short course or basic end user computing, intermediate ne advanced. Siphinde sibe nama full qualification. Currently we are accredited for computer technician eUnyaka, software engineer diploma NQF level 6. Sikwi pipeline accreditation nayo bese sizeba ngenxa ukuthi case study yethu sigcwele ama mine lana eSouth Coast sinayo ama qualification aseva inkampani
njengama-mine like occupational health and safety full qualification yonyaka. Sikhona into emnandi njengoba si-accredited by QCTO. QCTO i-quality assurer yamasitha like your service sitha, MICT sitha, i-industry ne-industry iba nesitha yayo. So amasitha uma ngabe usu-accredited abuye akhiphe izinto ezibizwa ngama-learnership. So for imindeni le engathathe entweni sizo-applyela ama-learnership bese siwaveze online ukuthi njengamanje si-accreditelwa kanje. But laba ba-affordayo oyaye uthola ukuthi bayakwazi nokuthi baya kwenye indawo ezikude baze barent, siyacela ukuthi bazikhokhele ngenxa yokuthi awahleze ephuma ama-learnership and aphuma at the discretion of amasitha akwe-commendatory ukuthi basinike maso-applyelile. Uqhube ethi iPotchefstroom Institute of Technology isikulindele ukwamukela abafundi. Njoba nje nibona nje la phakathi sinenkosi indaba ezitha kulomcimbi omngaka khona noma mayor all the officials i-institution isivulile the entire institution bivulile but besikade secure ama accreditation athatha unyaka nje ama accredit it's a long process but ukufunda kuzoqala 23 January next year wonke ama class and the space is limited njengoba nibona usize uDepartment of Higher Education uthi you can only enroll according to isize ye institution yakho so asikwazi ukuthatha more than sivumelekile ukuze abantwana bathole i-attention ama classes ethu intimate athatha i-facilitator to learner ratio 1:20 which mean iclass eli1 alikwazi ukuthatha more than 20 ukuze senze sure ukuthi ayikho umfundi oba lapha emuva egcine ngasazwa ngalutho. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisenyanda ezulu. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nengosi ezomnotho kanjalo nezemidlalo mesibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Isilo Shumayela elobumbano eNdlunkulu elikaMthaniya linkanise eMtshezi kanti ke kuvele okunye kwekaMadlanga. Kuleli iqophelo ake singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli libe 17 rand 13 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u22 rand 67 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u19 rand 94 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe. Igolide ke lona lingu $3,998 81 ounce kuthi welo ngahluziwe ube u$64 40 umphongolo. Ake sikubhekele ezemidlalo. Umgadli weBanyana uThembi Kgatlana ushaye igoli elifake iqembu lakuleli kwi-Women's Africa Cup of Nation yangonyaka ozayo ngesikhathi ke linqoba iDemocratic Republic of Congo ngelilodwa eqandeni eDobsonville Stadium eGoli. Iqembu lakuleli lidlule ngamabili kwelilodwa uma kuhlanganiswe imilenze yombili kwaziseke umlenze wokuqala uPhelezi bambene ngelilodwa ngapha nelilodwa ngapha eKinshasa ngesonto ledlule. uKgatlana ubedlala okokuqala eqenjini lesizwe selokhu kwe agcina ngo-April. Wakhetha ungayidlali iWAFCON yanonyaka ngoJuly ngenxa yezizathu ezazithinta yena. Kanti ke ubengekho eqenjini eliye eDRC ngesonto ledlule. Yena ke nabanye abadlali abazinze eMexico okuHilda Magai, uSinoxolo Cesane, uAmogelenge Motau bafike kuleli qembu selivele leseDRC. Ake sibhekelene naso isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisa ke nokho bezikuphathele zona namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile